Hello guys, my name is Nelisiwe Njangasi. When you come in, like and subscribe. Kunethiphanyana nje engifuna sixoxe ngayo zithandwa zami. Ikakhulukazi kubantu abasha abasakhula, abasazongena ama-relationship and abasenephupho lokuthi bafuna ukushada. Guys, ungangeni kwe-relationship for umshado. Ngena kwi-relationship ngoba uyamthanda umlisa. Umshado awufike ngoba niyathandana, kumnandi emathandweni, then bese yakushada-ke. Ngoba if akwenzeki lokho, uzoyibulala futhi uzoyinquma. Ungangeni nje for umshado, ngena ngoba umthanda umuntu. Ngikusho lokho as a single parent. Umama wabafana bawu-2. Kade basasithenjisa umshado. Sikephi manje ashadile. Kodwa siyaphila kumnandi. Kumnandi. So, ilokho nje sithandwa zami. Ngiyamthanda, ngizonibona to the next video. Love you.